Yabiyela mbukelo khona ekhaya ukukhuluma komthanazi uDlamini ePiet Retief eMpumalanga. Ngiyatfolakala mbukelo khona ekhaya ngidinga lelo boleka phansi. Mbukelo khona ekhaya kunesimo bhekene njengamanje mbukelo khona ekhaya. Ubhlungu ngiyazi kodwa ngicela ukuthi ubekezele futhi wedlulise okuningi mbukelo khona ekhaya ungakubeka enhlizweni kufike bese kuyendlula. Kubhlungu athola umsebenzi. Kubhlungu emsebenzini bakuthengise isikhundla bagcina bayakunikeza. Kubhlungu ukuthi ufuna umshado ungawutholi. Kubhlungu ufuna ukugana ungakutholi. Kubhlungu ukuphatha imali vele phezulu ezandleni. Kubhlungu ukuthi ufuna kwakho umuzi ungakheki mbukelo khona ekhaya. Ngezimo ezithile ezenziwa ngabathakathi, ezenziwa ngabantu ababi empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Ngithi njengamanje mbukelo khona ekhaya ubeke umoya phansi bese uthi Nkosi ngisize manje nami ngibe ngomunye ophumelelayo. Njengamanje ufuna iCV ufaka iCV la ukhona kwa njengamanje. Lokhu awuthathwa awubizwa. Uyofuna umsebenzi yoface ulela ungakadli izolo. Azikho impahla zoyigcoka ubumnandi awubazi ukhule kamadima namanje futhi lokunzima empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Ngithi mina ekholelwa bese uyethemba ngikudlamile umthandazi ngoba ngikhayisa umakhandlela lapha emsamo wami ngikhayisele wena mbukelo khona ekhaya ngoba uyazi ukuthi ngiyakukhathayela kakhulu noma ngawukude engakanani okhona khona mbukelo khona ekhaya. Ulekiyo ahlambuluke isithuna sakho ilozi lakho alihlambuluke kahle sebenza awutholi awuphumeleli uyagusha esibhedlela usejele uthule inkinga ingozi imoto njalo ekhayekini nifa njalo nifa ngolandelana iyadutshulwa niyagwazwa ayikho into ehlanganako imali kuwe ayihlali ugcina kuyibuka kuphela kwabanye abantu injabulo empilo yakho awuyadi. Ufuna ukuthenga imoto ayithengeke. Ufuna ukushada akushadeki. Yithi uNkulunkulu akubusisa akukhanyisele njengamanje. Yethemba bese uyakholelwa mbukelo khona ekhaya. Nalaba aba-oda into zabo nazi akubokisa ungena Korea eza kubona mbukelo khona ekhaya. Yethemba ukholele ungalilahli ithemba mbukelo khona ekhaya. Uma ngabe unenkinga bekushoke ukuthi ungafundisisa sakho uze sibone ukuthi umuntu nasengimehlulekisile ngempilo. Hleka nje noma kulukhuni. Ungakhombisi ukuthi sengiwile mbukelo khona ekhaya. Xoxela abantu that day nimbona ngathi ngiyahleka ngangiwile lethi ngangafuni ukubona ukuthi niwile ngoba abantu bayagiya nenkinga yomunye umuntu mbukelo khona ekhaya. Ngithi njengamanje izokwazi ngahamba kahle seziyalunga egameni kaJesu uMongcwele nombukelo khona ekhaya Nkosi amakhosi. Sengimkhulekile Nkosi amakhosi ngoba ngimkhwisabeka. Moya oyingwelekazi umoya kuphila ngona amandla nje ofuna ngimkhwisabeka. Usenkingeni nobe ngiphi inkinga yakubheka njengamanje egameni kaJesu mayiphele bese iyakhwehla bese kuba nekukhanya egameni lezwe phakathi. Amen. Mbukelo khona ekhaya khona bese uyathemba into kuyohamba kahle. Inkosi ibusise. Yabo.